azozangiphathe nabantu ngona ngiyithulele. Haleluya. Ngibengele obaba bonke bendawo, omama bonke bendawo, intombi zonke zendawo, insizwa zonke zendawo, abantwana bonke bendawo. Haleluya. Haleluya. Umphakathi wonke wendawo egameni lomfelo wethu Jesu. Ake nishayele izandla nani. Abangangazi ke ningasho ukuthi lo mfundisi ofikayo angiyena umfundisi ofikayo mina. Haleluya. Ngingubaba uNjilo mina. Haleluya. Ngishadile nginonkosikazi. Uyawubona lo mkhaba uphumela ukuthi ngimpohlwa nje. Haleluya. Yazi ukufuqa ukudla. Haleluya. Haleluya. Nisuke nihleke mangikhuluma kanti ngisuke ngiexplain. Haleluya. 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 So bazalwane ngishadile. uJesu wayisiza kakhulu impilo yami. Amen. Mangase ngikufakazela ukuthi uJesu ngisize kuphi ngiphuma phi nalo Jesu wami, mhlawumbe ungakhexa. Ngikwazi ukungcwaba mina ifamily yonke mfundisi uMahlaba. Ngangcwaba unkosikazi wami, ngangcwaba ingane yami ezuthu kwaphela nya. Haleluya. Wangisiza uNkulunkulu wangifihla nginomunye unkosikazi namhlanje. Kwafika ifamily yami yangibuza yathi awumiye ngani lo Jesu wakho ngoba uyena okwenzela lamawongo. Ngathi ngeke ngisayeka. Sengikhulume kakhulu kubantu. Amen. Abanye babefika bangibuza, ngibuzwa abanye abefundisi. Bethupha uNkulunkulu wakho. Amen. Ngithi mina hayibo uyaphila. Amen. So nginobufakazi bokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumthatha lapha ya. Wahlekisa ngami endaweni yasePietermaritzburg uSathane. Kwathathwa imoto zami zonke zo2. Amen. Bathatha nomuzi. Yabaza abantu basekhweni makushona umakoti ukuthi ubenze njani. Amen. Thiwa isebenzi lento. Ilokhu ihamba indawo nje. Wazini umfundisi udlani? Uholani? Hallelujah. Wangisiza uJesu. Wangiqinisa ingakho ngithi mawubona mina usabona mina kodwa usubona uKristu umusa kaNkulunkulu. Amadoda njengamafile endleleni. Amen. uNkulunkulu wangigilela imanga wanginikeza enye big house. Kade bayayazi labafana. Akuhle kwami ay my God. Akamuhle unkosikazi wami. Usho ngezitho eziyimgqusho. Hayi uthatha unkosikazi ite nemcondo nenduka ngathi. One step unkosikazi wami. Hayi ukuthi uhamba nje, hamba uthatha unkosikazi nje hamba. Hayi. Nini ukuthi nisuke nihleke manje ngiyanichazela. Neza basalwane. Akanazi ihluzu la bese kuba kancane lapha engathi induku zokukhufuza isinuka Nisuke nihleke nina. Amen. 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 Ngisho umbona nje ehlezi uyambona nje ukuthi lo muntu lo umuntu othunyelwe uThixo. Hallelujah. Wangibusisa uNkulunkulu wangibusisa ngephole entsha. Wangibusisa ngenye iFord Mondeo entsha. Zipakile lapha. Ngizosha ngenye futhi engilokhuzile kulezi insuku engizoyikhipha ijakho. I-latest yintsha sha. Iyanuka. Inukubusha. Kanti ngimtshela Sathane ngithi weSathane uyazi uthini sisazo lokho ngithi kangangibabuza abanye mayi anazi ukuthi mina bengikhola kakhulu kunalo nkosikazi lo. Nginemali eningi mina. Mayi uNkulunkulu wami unemali mina. Ngeke uzungibone ngigocozela nje yabo ngathi lezi inceke lezi ezihluphe hambe ngathi udlokho ushawe istroke. Hayi. Sikhanye njengoNkulunkulu wakho. Niyezwa bazalwane.
yenze njani ngoNkulunkulu wakho zikhenye walk tall and chest out hambise kaThabo Mbeki ngoba wena ungaphezulu kwaThabo Mbeki ngangibatshabe abantu bengibe siyahluphekela ngithi mina manje ngazi uzongidabukisa lana angidabukeli mina ngidabukisi mina angidabukisi mina angisho lokho babhlobo haleluya angidabukisi mina lezabazana kwamanje angidabukisi angibatshela khona bayazi nampo olokhuzi obonge babekho abatshela fuka nina amakhosikazi akhulumayo kwabatshela khona emgcobeni unkosikazi kaningalingeni ngikhethele mina mhlamba ngicabanga ukuthi nazohambe ningigakela la nathi le ngathi ithandaza ikhali hayi kusona nje sidididi mina ningangikhetheli ngayikhethela nje ngiyakholwa nje ngisindisiwe angisona nje sidididi uyazibonela nje nawe ukuthi into eqaqekani ngoJesu msanukubi ididide tshelana abazane baqaqeke sesaphela lesikhathi abazalwane laba babegqoka imkheyo inama lokhuzi umkheyo ogoboteni nezicathulo bahamba beshaya ugida sibhekani ngewona amaverikushi nangeza abazalwane hayi nyangiza abazalwane haleluya into engiyithandayo ngoJesu bazalwane uJesu uzovula ingqondo yakungibone nje mina ngihamba ngiyokhala ethuneni lankosikazi wami ngeke akalona futhi idemon akalona futhi idlozi nani binkinga nifuna ukukhonza abantu abaphansi kodwa mase mani bafake emabhokisini abantu bakini nibafana nibabhekise phezulu usuku xa ukuthi makhonza abaphansi awubabhekise awumfanga ngani kwicoffin umbhekise phansi okusho ukuthi indaba yikho phansi indaba iphezulu ngiyazi phela mase ngikhuluma lezi zinto ningabi imkhuba enzeka nala yenza lapha kwaZulu Natal ke kuhlatshwe ilokho zinkomo lapha kuthi namaZulu kuthiwa mhlamba nikwenzini nala kuthiwa uphelezela umuntu niyakwenza nyamphelezela umuntu kwakwaphezela umuntu ngenkomo ngoba inje ephelezela umuntu awu kunabantu abahlale bezenza ama politicians abhedayo nje Mamtshela ngoJesu avesana athi into eyenza namabhuni kodwa usha amakhondom agcwele iphakethe afike namabhuni usho umlomo uqebukile iodomist usengathi beqableni bawula iodomist ifike nobani umjovo lo aqhosha ngawo alala na wonke amadoda awu5 la bese zophuma engenalutho engenangani wey ukuthi nina mhlambe nitsaba nasela ukuthi kumaye ambulokho uncenga imali ngokukhuluma amanga mina ngizokutshela nje kamnandi iqiniso ngamtshela kahle uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu ngibusise mina ngizokhuluma iqiniso angincenga iphakethele umzalwane mina hayi angincenga iphakethele umzalwane ngiyangiza abazalwane nini kuthi anisatshela amaqiniso sebeyakuyeka nje uhlela umndeni ungashadile ungazi ukuthi uhlela imuphi lo mndeni ohlelayo ihamba intombazana inhle kanti ihamba ine graveyard la ngaphakathi maye nathula nina uyazi ezinye ziqinisa iziphongo nje ungazi ukuthi unengane eziwu2 kanti unengane eziwu5 eziwu3 zila ngaphakathi wayibuya la ngomjovo nangamaphilisi la Shela setuzani wakho wake up makhelwane wake up makhelwane wake up makhelwane
awunciphisa umnyango lapho phela kusakhulunywa manje makushunyayela sekushunyayela ngama blessings ne prosperity alisashunyayelwa lehlukanisa umuntu nesono alisashunyayelwa leli elithi insizwa ihamba ivala uzipho ihlala ingajoli sekushunyayela lelo makhoshipa kazi ukuthi ikade ungahlalisa kanjani nobisi kungahlani hayibo esikushumayela ukuthi intombi yakhiya ivula ngesitifiketi my kanti ngicabanga ukuthi ngizodlala yini la ucabanga ukuthi zoyela sekushumayeza ngiselesele sikushumayela ngeyibusiso uhambe ngemoto ethwele isonto emhlanje ubuhamba namadoda abantu uhambe uyolala kokoma holiday inn uhambe namadoda abantu hayi asiyekeni shaya imfene ekhala umnikazi wayo thina kuba hayi akuvumi mangithi oh hayi akuvumi Ezwini lenkosi bengifuna nje nawe noma uqale ukufika ubonga mhlawumbe ngiyanhlaba abantu bayitshela ukuthi sokona omunye usisi bekade emi lapha ngimzwile futhi lapha ngakuyicaravan wathi labantu bazokwenza imali nje wathamtha ngimzwanga ngimzwile kodwa mhlawumbe ucabanga ukuthi sizokwenza imali kanti akakazi ukuthi sisazokhwelela kule ndoda yakhe haleluya sizokutshelela kwaZulu Natal yile futhi akulona la kwaZulu Natal iBhayibheli lesilikhulumayo ela kwaJesu leli haleluya ayikho enye into esizokutshela yona sizokutshela uJesu kuphela mina ngihlupha kabi lento uthola ukuthi ingane zabantu abamnyama uyazibona zehla ziyenyuka uthola ukuthi ayina ngani kanti imambani ihambi inamangcwaba la uyabona namantombazana nisazofike nizisho nina nilande Uluhambo uqinisisa isibongo lokhu kuthiwa uzele na uzukhosha ukuthi awuzele kanti wazi kahle ukuthi inkunzi malanga uyidubula ngemjovo nangamaphilisi wisinqadwe isikhafulagazi isikhoko wena nale nambe nenzisa wonke imayongo amawongowongo nenzela ingane oma 21st lapha yakwazi uNatal kunezinto ekuthiwa omemulo anzenzi la nzazi ngokwesizulu ikut kusho umgelembo omdala thi uyakhulisa umuntu okade ayikhulisa hayi angiyeke into sabantu hallelujah asiyeni kuJoshua chapter 24 libongwe abantu libongwe
uyabheka omuntu yohamba nini konje leli tente alikakazi uhamba mntaka baba angathi usheshile ukucikeka ngoba kuseza umntaka Jobe kuseza abo TA Leholela kuseza abo SD Gumbi kuseza abo babumsiza kuseza abo babumvinjelwa hayi angiyeke wala mawusayicikela unjilo ongenagama obuqala nanokumbona how much more kusazofika itsunami we mhlawumbe usakhala kancane nje uyabona uzolinye makufika oJobe bazolishaya lehasho ligibele mawungafuni ukwehla lizokuchitha kuhle uvesana uzehle ake sifunele verse 15 ake nishayeleni ufe izandla ngibengela neteam bazalwane ingane zami lezi ngiproud ngazo ngiyayiqhenya uNkulunkulu ayibusise Joshua Shadile ke bazane noma singathathile haleluya hayi namantombazana hawo uthi nceke sesiright how Jesus. funda verse 15 Joshua chapter 24 verse 15. Verse 15. Uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza, noma onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo bese ngaphesheya komfula, noma onkulunkulu bami, noma onkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo, kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. funda leyo phrase yokugcina Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. ukhona ephethe lesinebele noma kunya nhloboni isuthu ngicela usifundela akekho liphethe ngapha akekho liphethe ngapha hayi but niyasiza isiZulu nina Jesus. amen swavale nje bese sibheka ngapha hallelujah ngifisa ukukhuluma abazalwane kafushane Jesus hallelujah hallelujah Opera na uthi ukuvela kancane hallelujah mshayeleni izandla hayi usaxakazisa ngale animshayeleni izandla kodwa phakamisa isandla Opera amen yawe hayi mantombazana ake kube nama break ingane zami awu fundisa ake sithanda zena ama break awu siyam asimboni wadla op hallelujah lalelani bazalwane uJoshua la uyala uIsrael ubani uJoshua uJoshua yenye yamadoda athathe ubuholi kade uMoses esephelele isikhathi angifuni ukuchaza ngoMoses ngifisa ukustika kuJoshua uJoshua iBhayibheli lithi maye bayala ubani lo Israel uIsraeli lo landwe lapha eGibhithe lapha eGibhithe bebecinezelo ngoba ucinezelo kuqalanga ngathi amabhuna bethathe into ayithola le
babiza isikhathi uNkulunkulu ukuthi ayibonakalise kuMoses. WeMoses bacindezelekile laba. Ngifuna ubatshele manje ukuthi sengizwile, angigcinanga ngokuzwa, sengibonile, angigcinanga ngokubona, sengiyehla. Angigcinanga ngokwehla bakhiphe. Mabephuma bafika, oh God, abasukanga straight, bahamba ngeGobhayo beqonde eKhanani. Oh God, uIsrael masusehlanu buhlupha. Into ebikadenza ukuthi uhluphe ingoba oh God, ubungatshelwanga, ubungakhulumanga noNkulunkulu, butshele uMoses. Hayibo, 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 hayibo. Awuhlangananga noThixo, awuzange ulive izwi likaThixo, but uzwe ngokuxelelwa wangena indlela. 2, njoba kade besuka bebesusa izinto eziwu2, uju kanye nobisi, ngoba bebezwe kuthiwa eKhanani ziyarala, ziyenzeka, ziyaphihlika, ziyabo. Kubhengwa ngobisi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uphuma uIsrael, awumthandi uNkulunkulu, kodwa uthanda ubisi noju lwenyosi. Into eyenza ibandla limale kanje ligcwele abantu abangamthandi uNkulunkulu, kodwa beza ngoba be-after something. Hayi bangizwa basalwane. Come on. Awuzange uthi ufika usuke eGibhithe uba seKhanani, wasuke eGibhithe wangena ehlanu. Oh mama, hallelujah. Wenzani Israel ehlanu? Ehlane phela ishwe lapho kufanele bonakale khona abamthandayo nabangamthandi. Ehlane kunama challenges akhona, ehlane kunama attacks akhona. Bona kufanele babheke ama attacks, ngeke balibalekele ihlane ukuthi linama challenges akhona, but kuswelekile ukuthi badabule ukuze bafinyelele eKhanani. Uyazi ukuthi into enanga yini futhi, uIsrael mawuphuma eGibhithe awuzange ukhohlwe iGibhithe. Mawuphuma eGibhithe awuzange, oh my God, waphuma eGibhithe kodwa iGibhithe lasala kuIsrael. Oh my God, baphuma eGibhithe but umoya waseGibhithe wasala kuIsrael. That's why njalo makhona okwenzakalayo. But Moses, thina eGibhithe besidlo ofish, sidlo anyanisi. Come on, ngizabasala bebetshela ngazo zonke izinto. Awubuke waya amathunethe abela ehlane manje ukuba usiyekile eGibhithe. Hallelujah. Uyabona manje into elimazi ibandla ukuthi liphumile ezweni kodwa izwa liphumile ebandleni. Uyazi ukuthi into ezokulimaza wena, uzolinyaza ukuthi uyathanda ukuphuma esonweni kodwa ufuna isono siphume kuwena. Bayahamba bahamba neGibhithe, bafuna ukuhlabelela, bahlabelele neGibhithe, bafuna ukuba obo-MC abavuthayo, bavuthe neGibhithe, bafuna ukuba befundisi beba bagcotshwa beGibhithe, bafuna ukuba bakhokheli babakhokheli baseGibhithe. Hallelujah. Ekwayi ihlabelele babusiseka abantu, kanti babusisa umuntu waseGibhithe. Oh God.
Hallelujah. Hallelujah. Uyabona mawuphuma eGibhithe, mawuphuma emjolweni, nomjola uphume kuwena. Mawuphuma ebufebeni, nobufebe aphume kuwena. Mayikade ngicabanga ukuthi ngizothi na unenkinga yama boyfriends. Ajwayela kabi. Ngisho yazi umuntu okhuluma isiZulu phaqa. I'm proud ngokuba umZulu futhi. Nina kuthi najwayela kabi. Uyazi ukuthi abantu abamnyama ave be-copycat. Bayathanda ukuhambe behambe be-adopt ezinye izinto. Mina ngikho ashamed ngokuthi ngingumZulu ngikhuluma isiZulu. And ake siyifake endlento ngiyazi ukuthi iyafakwa amabhuni lento. Yongabi proud ngento iyona. Wambu lo adopt izinto zama western culture, wambu senza umlungu omnyama. Afindina lento mfundisi. Kunento engena India elodwa lishintshe ibuku kushintshwe ngapha khuluma isingisi. Kodwa mawungena eMandiyeni ekhonza wona washintsha khuluma isiZulu. Kodwa senziwa imumva lethu. Mina ngicaka umuntu abe isidoma bibarbarian QAPA ikaba kishe sefundile. Uyazi ukuthi la amantombazana la athatha amalekuza, athatha inwele, amasikili kuwabona. La uhambe kopisha la amabhinqi. La amabhinqi ependi inziphi. Ehamba ethi engathi ashawe yitroke. Mina ave ngi-stereotype nje ngokuba yimina nezwa bazalwane. Ave ngi-proud futhi isiZulu sami ngisikhuluma phambi kwamabhunu. Phambi kwabelungu ngifike ebhenki ngisikhuluma isibhunu. IsiZulu. Ngisikhulume ngishaye ngize ngishaye nezaga zakhona nezisho. Nyangizwa bazalwane. Uyabona njengoba umndebele, njengoba umsuthu, iba proud ngoba uNkulunkulu akenzanga iphutha. Wathi omunye umpostoli uPaul Yongishaw uNkulunkulu ave emthanda umuntu okwazi ukuza kuyena ngelanguage yakhe. That's why subona nasemapulpit sekambe kopisha sesinothi DJs. Uthola ukuthi umuntu usebulala umntwana wakhe usethatha umntwana kathi DJs. Mina kulezi insuku angishumayeleli ukuthi abantu baphenduke nasendlini emnyama ukuthi ake kusuke lenkungu le yokuthengela abantwana onodoli babelungu kodwa onodoli babantu abamnyama bengekho. Uthola ingane yomuntu omnyama yokuhamba igona umuntu onodoli ilokuhamba imbrush inwele zomlungu kodwa umuntu omnyama akekho. Hallelujah. Uyabona le ngane zabantu abamnyama zibona ubroke. Zibona ubroke. We days. Noma ngathi webold ngiyazi ke ngoba uyazi. Zibona umlungu bese ithatha inwele ziyeka kanje. Ezinye zigame kanje. Uthola mase ihamba lezambe zithi. Ngoba zabona umlungu. Amen. Ake nginiyeke. Hallelujah. Mina angifuni umqalekisa uNkulunkulu. That's why ithola ingane zakithi amantoma especially amantombazana kithi. Uwathola ukuthi asihambe sejinjini wele, asiyayidaya, asiyachuma, awukazi umbone umlungu echuma ngenwele zendiya. Kodwa lezi abantu abamnyama zichuma ngamandiya. Shumayela mfundisi. Babona uBeyonce esika amashiya. Nabo sebeyaqala bashiya abantu balekhuza amashiya. Babona lapha eJamaica. OPeter Tosh
benza izinto ngegama lokuthi ama-dreadlocks kanti ababoni ukuthi inwele zomnuku lezi inwele zenhlanya bese uthola umuntu omnyama uyalizonda uhlanya kodwa uyithanda inwele zohlanya. Mina ngizokutshela ukuthi ungawazonda ama-prostitute kodwa uwasapotha ngokugqoka kwawo. Ma uphume entweni nomoya wenta uphume kuwe. Mina ngisho ngathi ngiyigaba anginandaba. I'm very proud ngokuba igaba kwami. Ayi. Asizwe mina kuphela nentshumayelo. Omtshela no. Nyangizwa Barcelona. Nyangizwa Barcelona. Nyangizwa Barcelona. Nyangizwa Barcelona. Ake siqhubeke. Bengisageza nje. Mina njoba ngamukela uJesu angisilona iJuda. Angisoze ngabe iJuda. But engikwazi umhlasane bonakalisa uKristu ngiyofana naye. Engikwazi akalona futhi iJuda. It's only that weza ngecontainer yamaJuda. icontainer yamaJuda, i-overall yamaJuda, mashanda. Nyangizwa Barcelona. Icontainer yamaJuda ayikho laphaya. Akho mJuda lapha, akho mGreek laphaya. Akho mZulu laphaya. Amadoda ngihambe lendlala abamadoda lelo lizoni lapha elimizini umuntu ahamba akuqhelise lapha ashiya unkosikazi wakho la unkosikazi nendoda enqunu unkosikazi wakhe eselngePitikoti neskini sokudlala ibhola athamba wena uhamba uqhela lapha yena aqaqeka man hamba uqhele wena bakunikeza 20 litre ura hamba ucingweni ngobese yonke le ndawo uyohamba ucela unkosikazi wakho unqunu lapha ya uyokuhamba ethi into indoda kodwa mase uthi indoda ehluzile la mina ngifuna wamukela uJesu bese uba isidididi ngifuna wamukela uJesu nengqondo yakho bese iyavuka ingakho ethi uJesu hlakanipha njengenyoka nibe mnene njengamaJuda ngoba noJesu akasifuni isidididi. Amlokhu uthi ubrother la hamba ulokhu amantombazane lokho efika ekonzweni wena brother ubhatata wena brother hayibo nawe malokhu usister lebe hey amen hayi wena hayibo ngegama la Jesus. Nyangizwa Barcelona. No, mina ngifuna ukukaka kufanele wazi ukuthi ubusuwamukela uJesu expensive man. Wazi kahle ukuthi uthengwe ngenani elinqabileyo. Nyangizwa Barcelona. If mangase kuthiwa uvele uyisho wena angeke uzumuntu azazi ukuthi umalini. But esikwazi yokunye phela expensive, very expensive wena. Come on, Nyangizwa Barcelona. Nyangizwa Barcelona. That's why ungeke uzuyibona intombazane expensive hambe inqike ngathi isebenza ka Eskom ebusuku. Lokhu hambe inqikile nje ngeyigcobo zo. Nyangizwa Barcelona. Hallelujah. Bekambi yokinqika nezabazalwa ake siqhubeke iBhayibheli lithi bathe mase bephumile bakhohlwa babehambe behlupha ke ngenxa yokuthi babephumile eGibhithe iGibhithe langasalanga and uma iGibhithe oh God yini iGibhithe yinto iGibhithe kwakwama specialist ayicindezela abantu come on bacindezela uhlobo wrong bacindezela abantwana baka and into eyenza ukuthi behlele izinto enjena ingoba babecindezela uhlobo wrong wakhuluma ikambi kanti ukhuluma ngabantu bakaNkulunkulu
uzoba senkingeni ngoba uzoyikhatha noNkulunkulu ngoba uthinta abantwana bakhe kufanele ukuthi uthinta inhlambiso la. Ezasikuchazela iGibhithe mina. eGibhithe zayikhipha izisu. uNkulunkulu into engaphathwe eGibhithe. Kwakuyithixo. Yena abantwana. Layelani uncle ukuthi uthini. Hallelujah. Into zodadewethu lezi. Noma ngabe ubafo bayashiya kulungile lezi. Sikathi phela ngoba zithi malume. Hallelujah. Hallelujah. Lalela bazalwane. Hallelujah. Wothi chazele mina eGibhithe zazikhipha izisu. Nyangizwa bazalwane. Ngegama okwakuthiwa i-abortion noma no but ababulali but it's a termination of pregnancy. eGibhithe bazalwane amanyala ayedliwa ngegama ledemocracy. eGibhithe kwakubulawa ingane ezingenacala mfundisi. Bese kuthi amadoda aqothile emzini yabantu aphume ngegama likaShwele. Ngikutshela iGibhithe. eGibhithe kwanganakwa. Indoda nendoda zaza ayi babeyijolele. Bakithi usuku uqaka ukuthi indoda nendoda ihlangana. Ngoba iGibhithe le. Abantu baseGibhithe la ngekho khona uNkulunkulu abantu iBhayibheli uthi uMshumayeli Solomon abantu bayahlala. Uyagula umuntu bengena Jesu. La ngekho khona uNkulunkulu ecindezelwe khona eGibhithe abantu bakhona bayasangana. Uthi umkakhe kanti umfowabo. uNkulunkulu phela kulabo abanoNkulunkulu bayazi ukuthi uNkulunkulu wakhe uAdam noEva akakhange uAdam noAdam ngoba le ntombi eshada nenye intombi yagula. Ukugula lokho usenza indoda unamabele. Usenza intombazana unentshebe. Oh brother. Buka nje ungazi ukuthi usisi lo. Sekuyeke shada moya. Omashine nje ubabuhlongwa. Sekuthiwa intombi. Abazenza ukugula kwaseGibhithe. Come on nyangizwa bazalwane. Ngoba nabefundisi sebaze bayinegalayiza le. Kunabafundisi abaphelela umbono abashadisa inkonkoni. Lento mtabani into kaSathane. okaNkulunkulu kuhlangana imale nefemale insizwa nendoda. Ayikho kodwa intombi nensizwa ziyashada. Ukugula kwaseGibhithe lokho. uJogo noThembi ngeke basebashade. Ngabe shada benza amanyala. Uma unceda uNkulunkulu ngeke uziphakamise leyo nto. Hayibo. uNkulunkulu wenza uAdam noEva. Akenzanga uEva noEva. uEva ubelonga kaAdam. uAdam ubelonga kuEva. uSathane hlelo lwakhe liphambene. Ne disorder. Phuma eGibhithe. Ithatha le message ngifisa sithi maye ngeGibhithe. Oh ngeGibhithe. Uma ebatshela uJoshua uthi uma kukube emehlweneni ukuba nimkhonze uJehova uThixo khethani namhlanje
why Joshua ukhulume kanje? Uyawubona Israel ukuthi usulande iThixo. iGibhithe selila eKhanani. Into emnyanyisa kaNkulunkulu kakhulu uNkulunkulu ingoba izono seyidliwe enkonzweni. Amanyala asenziwa khona enkonzweni. ISouth Africa isinje ngeGibhithe. Nomngangamusho wami. Nomngangamusho wami. Uyazi ukuthi into yamkasula uNkulunkulu ukuze alibhubhise iSodoma. Kwakuyilento yokushadana kwamadoda namadoda. Nentombi yamnyanyisa uNkulunkulu. Uyazi ukuthi why uJoshua abatshele lokho? Uthi uJoshua uma kukube emehlweni nikhethani namhlanje. Ngoba kufuna uyinqumele man. Come on. Usethi mina nendlu yami makunihlula lokho. Mina nendlu yami siyakumkhonza uThixo. Ngoba insindiso akusiyona yabantu. Insindiso ingeyokuyinqumela. Come on, ngizobazalwa. Insindiso akusiyona into ngayo idiscussa nefamily yakho ngizobazalwa. It's not a family affair ngizobazalwa. Akusiyona indaba yomndeni le ngizobazalwa. But umuntu uyayinqumela. Ingakho lithi iBhayibheli uma umuntu ekuKristu hayi uma abantu bekuKristu. Ingakho ethi uPaul umuntu uyakholwa ngenhliziyo. Hayi abantu bekholwa ngenhliziyo. Into yakho le. Wena ukuthi usayenza wafuna ukuplease labantu. Ngicela ngima-asho ozongigadela le yangane ehlaza le. Uzokubiza ngani yami bese ngiyakuphoxa. Ngikudiscipline ngezakha 15:29 kushaya nokuyala kuyayakha ingane. Mhlawumbe watshelwa kambe uThabo Mbheki ama-rights angama-wrongs. Nginjena-ke mina ngeke ngikufihle. Ngiyake ngibatshele kahle nasebandleni lami. Ngithi mina mawufika uzohleba nje ngiyokutshela kahle. Ngithi awuchaze kusibani bani. Ukuthi utheni ungaqhuntsula amehlo ngathi udukelwe nebhasi obuzoyigibela. Khuluma. Ngindoda straight nje. Angizwa nesiphithiphithi. Come on, ngizobazalwa. Ngizobazalwa. Hallelujah. Zikhethele man ukuthi uthanda ukwela ngakuphi. Bengizothi mina phuma eGibhithe. eGibhithe kuyafiwa. eGibhithe ukho uNkulunkulu. eGibhithe kunezifo eziningi. eGibhithe abantu bakhona bayafa. eGibhithe abantu bakhona bayakhala. eGibhithe ayikho injabulo. eGibhithe uhleka namhlanje kusasukhala. Ngiyazi ukuthi baningi abaphile eGibhithe. But bengizothi namhlanje khona izwi lingakhipha namhlanje eGibhithe. Bese uyanquma uthi mina nendlu yami ngiyakumkhonza uThixo. Come on ngizobazalwa. Kunothixo kwazi ukushintsha umuntu man. Ongabheka ukuthi iGibhithe aselikwenzeni. Hayibo ngizobazalwa. Ngizobazalwa. Ukuthi usune HIV AIDS uNkulunkulu akanandaba nalokho. Vese Gibhithe uNkulunkulu kuthi eGibhithe awukho umusa. Mangamazi uSathane umabula lehleka. Mangamazi uSathane ugede ihlekisa. Mangamazi uSathane ke makama mashanda. uSathane ke uyanyanya man. Unyanya ngishopha nge5 amadoda. But uyanyanya. uSathane akanyanyi ngoba ukholwa kuphela. But uSathane uyanyanya ngisho ungakholwa. Into yenza ukuthi anyanye ngoba wena wakhiwa ngomfanekiso kaNkulunkulu. Incwadi kaGenesis 1:26. Ingoba wena wakhiwa ngomfanekiso kaNkulunkulu. uSathane mebuka wena ubona isitha sakhe. Hallelujah. Iqiniso ukuthi ukushayela uNkulunkulu waseGibhithe. Bengizothi noma ekushayela uNkulunkulu waseGibhithe ungafele ehlane. uNkulunkulu amakha mamashana. Ubaba wakho usakulindile.
abantu bangakuthuka, abantu bangakusho ukuthi unengcolazi, abantu bangakusho ukuthi isikhebereshe, abantu bangakusho ukuthi umthakathi, even nonembeza wakho ungazukulahla, kodwa uNkulunkulu akabheki leyo nto. Ubabuza kuLazaro, uLazaro wayesefile, insuku zasezizini, wafika uNkulunkulu wethu wathi nimbekephi, bathi sezizini abantu, wathi anandaba nensuku ezini, bathi wathi nimbekephi, bathi ungabusayi siyanuka, ngoba besebengcwabile nawo. uNkulunkulu waseGibhithe besethi uqedile nawo, kanti bengazi ukuthi kuqala kwendaba. Wena umzalwane uhlulwe yihlane wena. Kukhona abangafikanga eGibhithe abaphele ehlane, abangeke baze bafike eKenani ngenxa yokuthi abakwazi ukumelana nama-challenges nezimpi zasehlane. Listen, iqiniso ukuthi umyeni wakho uhambile, and njengoba kushilo ukushiye ne-AIDS wahleba nakomakhelwane. Wena iqiniso ukuthi igama lakho akekho umuntu ongakhulumi ngalo. Usuthi mawuyibuka ucabanga ukuyibulala. Ukuyibulala kusiyona isolution. Kunomuntu namhlanje ongakwenza ube nama, ngoba iBhayibheli lithi uyabapha amandla abayithileyo. Ingakho ethi uPaul isicindezeka nxa zonke kodwa akasinyeni. Ukhalile kubantu, uSathane ecindezele, bangakusiza abantu. Kunomuntu obengakusiza namhlanje. I-virginity yakho ubuntombi bakho oh God. Usuthi mawubuka umzimba wakho ufise ngathi ungadla upoison uyibulala. Abazalwane ngafika kwenye indawo ethi isophongolo, wathi omunye umzalwane abazalwane basaphuza ngeglasi ephuzela mina amasidla umthendeleko. I said why? Wathi ngoba sebeyazi ukuthi sengi-HIV positive. I said mina abantu bangakulahla, kunendoda engasoze yakulahla. His name is Jesus. Kunabantu kithi abasondezwa izinhlupheko. Nawe likushayile iGibhithe, awufuni lutho, but bengizothi kunomuntu onomusa namhlanje. Abanye baze baxoshwa nasebandleni. Kwami umfundisi ngaphambili wathi kusuka namhlanje ungaphindi ulibeke la. Bengizothi mina noma ngabe uxoshile umfundisi kodwa yena kasoza akuxoshe. Kunomuntu okuthandayo ebusuku, igama lakhe nguJesu. Kunomuntu okuthandayo ebusuku ongabheka umnjalo bakho ukuthi iGibhithe beselikwenzeni. Kunomuntu okuthandayo namhlanje, abantu bangakubalela bathi usunengane ezinhlanu ezizobaba abahlanu. Kunabantu abangakutshela namhlanje bathi usunengane eziwu3 plus namagama amathathu, kodwa uJesu akasoza akubalela lokho. Kunabanye ababebuka bakubuka ukuthi kanti wena wadlisa indoda yakho, wawuthi uyifaka umandla ngaphakathi kanti umabolela ngaphakathi. Abakwazi kodwa lento yakuhle. Wakhipha isisu verse uhlangene nomthetho kaMantoshabalala Msimanga. Wayenza kanti awazi ukuthi lento izobuya idle wena. Njalo uNkulunkulu waseGibhithe yakhumbuza athi awubuke mhlambe nawe ingane yakhe angabi ngakho. Igazi lomuntu liyakhala, igazi lika-Abel weKhayini liyakhala. Noma ngabe kuthiwa wahushula isisu, wabhoda, uNkulunkulu akanandaba nayo lokho. Uthi Isaiah 1:18 izanisethe indaba, noma zibomvu njengegazi, kumina sizohlanzwa zibe mhlophe njengoboya bemvu.
uthi umpolo uma umuntu ekuKristu ubisidalo esisha okudala kuyadlula kunomuntu okuthandayo namhlanje ungalingi ufe ngaphandle kaJesu kunomuntu okuthandayo kuyazi ukuthi bakushayile abazalwane bakushaye bazi bashumayela ngawe ngaphambili wathi uzama uzoyibuyisela bahlabelela ichorus bathi Satan uphuma apho uxakile nje hamba Satan suka emva kwethu bayanginyanya ngifisa ukukutshela abanye bagive up abanye abantu listen to this uNkulunkulu ozokhipha abantu eGibhithe akabheki ukuthi sebenjani uNkulunkulu akasoza akubalela abantu bangakubalela abantu ngishilo ngathi bayangcwaba baqede ngawo kodwa uJesu ufika la sekuphele khona usunuka uJesu ufike kuLazaro Martha benoMaria sebembalisela sebethi ubukuphi ngoba sakuthumelele iSMS wangafika uJesu uyathanda ukufika la konke sekuphelile ukuze kusasa ungahamba uyibonga uyazi ukuthi waye uJesu kade uhlula ama-ARVs njengoba engayikhuphulile because i-CD4 count yakho ubefuna uJesu ungabonga ama-ARVs njengoba ngikhuluma abe-AIDS bazophila namhlanje oh makhoshana sike saba se-Great Town ukhona omunye umfana la ulinda kekho wabaphilisa uNkulunkulu inqwaba bahamba bayokwenza i-blood test abawu5 kudokotela oyedwa ngathi ngiyamazi uNkulunkulu wami uSathane mina ngiyazi ukuthi wengeke azambulala wengeke azawuqeda umuzi wami ngingamhlukumezi uSathane akalandeli noma yini uyabona njengoba kuliwa kanje uSathane akalu nawe ulwa nento ekwena bamba lento uthe uSolomon uma umoya ombuso ukuvukela ungayishiya indawo yakho musu ukutatazeliswa wena izinto ukuthi ututha udokotela une-AIDS musu ukutatazela bamba makhama mashana wena ungasabi lutho manje endaweni yakho wena uthi kuzolendlala itafula phambi kwezitha zakho udle phambi kwazo ukhuluphale phambi kwazo basaqe bedla ama-ARVs ukhuluphale udla igazi likaJesu udla izwi likaJesu udla umthandazo why uNkulunkulu befuna vese ungancoma ama-ARVs ama-antibiotics odubula geko zifo zonke ubefuna uNkulunkulu ukwenza ubufakazi ukudemonstrate ukuthi yena unguThixo ongenzeki kubantu kuye kuyenzeka ngifuna utshele le-AIDS yakho namhlanje ukuthi namhlanje iyavalelisa ngegama likaJesu ngoba amandla khona amakhashana ayikwazi i-AIDS ukubekezela ngeke ngize ngiyipromote ikhondom ngoba ikhondom iyaqhuma kodwa uJesu akaqhumi hayi uJesu igaranti bahamba bayokwenza labantwana bahamba bayokwenza i-blood test udokotela wathatha wafonela imeya se-Great Town ungubani wathi ogijima wemeya kunesimangaliso esenzakalayo la bekwama-patient ami lawo imina bengiwa-check-a njalo after 2 months I don't know ukuthi kwenzakaleni kubona nanka ama-certificate nansi i-treatment ebengibadlisa yona but mabethi bayabuya manje bathi angibenzi i-blood test akusenalutho kwenzekeni uyafika imeya yafika iphethe check ya 20,000 yathi mfundisi ngibuke ngizokubuza ukuthi kwenzakaleni ngathi mina igazi likaJesu yiqiniso ukuthi i-AIDS ayilapheki kodwa ayikwazi ukumelana negazi likaJesu
ayikwazi ukumelana negazi likaJesu. Uyazi uNkulunkulu uthi akuze laleli tende ngoba ufuna ukuzokwendlalela itafula. I know kunabanye sibakhulekela be-HIV positive baphindele emadodeni abo. Thank you, Jesus. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power. There is power there, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working in the Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kunomuntu omphilisayo Thixo. Ngabe ngiyambiza. Moncwele uyangikhombisa uye. And uThixo uyamphilisa, uyangitshela, uyaconfirm manje umoya ongcwele. Makama mashana la baba kosheketele bebesia. Obani abadingayo umangaliso kaNkulunkulu la, abadinga umangaliso kaNkulunkulu la, cela baphakamise izandla zabo bathi mfundisi siyawudinga umangaliso kaNkulunkulu. Siphakamise kakhulu nje ungasabi. Ano udinga umangaliso kaNkulunkulu? Abathi Nkosi, we want to experience your miraculous power. Sidinga ukuzwa amandla akho mangalisa.
ngifisa ukuqala ngabathi mfundisi unjilo nami ngiyafisa ukwamukela lo Thixo opha abantu ukuthi baphume eGibhithe. Ngicela makukhona othe osho njalo uthi mfundisi unjilo nami khuleka nami ngiyawudinga umkhuleko ophuthumayo ngeyami impilo. Phakamisa isandla sakho la ukhona. Ungasabi, siphakamise kakhulu. Ngicela ibandla lonke lime ngenyawo zalo. Thank you Jesus. Phakamisa isandla sakho la ukhona. God bless you, God bless you, God bless you. God bless you, God bless you, God bless you. Please phakamisa isandla sakho. Baba Njilo, ngiyathanda ukusondeza impilo yami kuKristu Jesu. Ngicela la ukhona ugijima uzela ngaphambili. Gijima, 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 gijima. Gijima, gijima, ngicela ungaphumi imonto, ungaphumi imonto. Gijima, gijima, ke nibashayeleni izandla bazalwane. Please come forward. Come forward, gijima, gijima ngegama lika Jesu. Gijima! Makasha, sondela, sondela, sondela. Sondela kum, sondela kum, sondela kum. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nawe impilo yakha ikakazi ihlangane noJesu. Mawudlula kulomhlaba wazi ukuthi uyichithe laphi ngonaphakade yakho. Ngicela ugijima uzela ngaphambili. Unikeziwe isonto onganikeza uJesu. Ufakazi ukuthi awukazi uhlangabezane noJesu. Ngicela ugijima uzela ngaphambili. God bless you ngani kamawazi. Ibambe njengani yakho noma ngangaphakamisa izandla ibambe ikona. Nenzani la nesiphuke sani lesi. Zishaphi la. Ake ngisho kanje. Mawudlula kulomhlaba uyichithe laphi ngonaphakade yakho. Uthi uJesu kuyakumsiza ngani umuntu okuzuza izwe lonke alahlekele ukuphila kwakho kuphakade. Ngicela ugijima uzela ngaphambili. Thatha uJesu namhlanje uyamdinga. Uyamdinga uJesu. Gijima, gijima, gijima. I'm still waiting for you. Gijima, gijima. Ndisakulindile. Hlangabezana noJesu namhlanje. Ngicela ibandla liphakamise izandla kulaba bantu. Ngifuna ukukhulekela abantu abagulayo manje. Ngibona bogogo abadala beza kuJesu. Phakamisa izandla zakho zombili nje ungasabi. Sibo. Bawo Thixo